Awukazi ucabanga uthatha umphefumulo wakho. Ngicabanga loyo engathini sekuyinto engiphinda nayo ngaphakathi kumina ukuthi ngihlezi ngicabangise ukuthi phela angazi ukuthi yini le ngaka engingayiboni engivimbayo ukuthi ngithathe intambo ngiyilengise phele kanjalo. Angazi kukhona lo ngoba ngiyathandaza mangivuka ngiyathandaza mangilala ngibonga uNkulunkulu mangitholele ukudla okuncane lo madlana encane ngibonga. Kodwa lezo inyembezi lo sizi lo liyavuka ngoba inyembezi sizehlele zona kumina. Ngibona ukuthi anginamama anginaba ayikho into engiyiphilela anginamsebenzi anginandawo okuhlala ngibelida amizwa ngcono nje ngivele nje ngiphele. Kodwa kuba khona lento engivimba engingayazi nami ukuthi Liam ikusasa lakho nje liqhakazile ukuthi umuntu imumva lakhe linjani it doesn't determine future. Ngiyazi ukuthi ziningi kakhulu izimo usudlulele kuzo empilweni yakho uyayibuza kwesinye isikhathi akekho umuntu ozokuphendula ukuthi indaba wena uNkulunkulu wakunika impilo enjena. Kodwa nje iqiniso lithi ngoba usuthathe igxathu lokuthi ufuna ukushintsha impilo yakho, ishintsha impilo yakho izoshintsha futhi kusasa lakho lizoba ngcono futhi ngelinye ilanga uyobuxoxela izingane zakho ukuthi yazi nina nazi ukuthi ngadlulaphi mina. Emakhaya ukuthula nothando sekuphinde kanjalo futhi igama lohlelo umkhandlu wesizwe igama lami uTK Zuma ngihambi ke ngedwa ngihamba nenkosi yesizwe sakamnikathi usabelo umnikathi ngihamba noMabiyela ungowakamthembu asibingelele kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona lolu hlelo lomkhandlu wesizwe namhlanje ngaphandle kokuphulisa amaseko ziningi izitori esisuke siqhamuka nazo nezukusiza nokulekelela umphakathi njengokujwayelekile nangesidume ngako namhlanje siphethe olunye futhi udaba oluhlukile kodwa ngaphambi kwaloko ake ngibingelele umkhandlu wesizwe umkhandlu omkhulu njani empilweni sikhona ngobiyela Indaba ezithi ngiyathobeka kuqala ayi sihleli sekuyilo usuku sekunjalo hayi amen akube njalo indaba ezithi kuhamba kahle siyaphila South Africa asimlingelele simamukele ohlelweni umkhandlu wesizwe zobe seshila kuMfokazuma ukuthi uhlelo loluke esisebenza kakhulu ukulekelela impilo yomuntu lonke uhlobo lomuntu nje ophilayo ngabe unenkinga noma enjani uyakwazi ukuthi usibhalele usichazele ukuthi inkinga yakho nayo ithini sihlale nawe phansi ebese sibona ukuthi thina singakulekelela kanjani ziningi inkinga abantu ababanazo ngiyakhumbula nje episode esavula ngayo uNcimalala Mabiyela kwakumama esamakhela umuzi ngesimo senhlalo esesingesihlala ehlala ngaphasi kwaso ehlala nezingane ezifunda esikoleni sase silandela ngodaba likaSisi uXolile owadlwengulwa ubaba wakhe omncane sasukuma samusa kwecounseling sasukuma sayofika qathatha esigodini sangakubo sayohlala phansi nenduna sathi mesifika enduneni bathiwa ayikho sayifonela sakhulumisana kwavunyelwana ukuthi kuzoyiwa kanjani phambili so namhlanje ulona kuhlelo lomkhandlu liyaqhubeka sihleli kodwa ngoba ukhona uMfokazuma ozokwazi ukuthi asidwebele kahle ke sithombe namhlanje sihamba kanjani mfowethu sibonge indaba ezitha namhlanje nake eNingizimu Afrika sihamba nomfowethu osenesikhashanyana kona nokho ehlala emgaqweni ngenxa yezimo eziningi ke ehlukahlukene ezagcina zimkhipha ekhaya kodwa kuningi kakhulu sizokuzwa ngaye angiqale nje ngibingelele mfowethu uyaphela ngicela ungitshele igama lakho nesibongo igama lami nguLiam Sibongo Samuel Lucas Liam Lucas kusound ngathi uyikhaladi mix ngiyabona mfowethu isizulu sika Trevor no mfowethu ake usithathe usibeke njena ekutheni uhlala kuphi and isiphi sizathu esagcina sikholele emgaqweni mina ngizalelwe eShowe eSanidale yebo eShowe eSanidale ngase ngisuka khona ngenxa yokuthi ekhaya bamuva oma beza eThekwini so ngasuka eShowe ngeze eThekwini ngazofunda bengikade ngifunda eSt Augustine's ngafunda ngadropa out mayelana nesimo sokuthi uma ubengasebenzi and futhi ubeseqale esejoyina utshwala nama-drugs uma which was the same situation that ended up ising affecta nami ukuthi ngigcine sengibuyelele emgwaqeni ngenxa
isimo sokuthi nokuba imali yerent yagcina isidliwa 1 way, so umgwaqo was the only option for me. So emgwaqeni kuthatha isikhathi ukuthi before ngijoyina ama-drugs. So uqale wahlala nje emgaqweni ungakawajoyini nje amaxhasi, usahlaliswa nje emgaqweni isimo sempilo ukuthi ayikho indawo yokuhlala. So from then uyazi ugcina usujoyina nabantu abangekho right emgwaqeni, complaints, abe-influencer. From there nami i-depression is on a high level, so ama-drugs ngawajoyina kanjalo, ngabhema ihunga, ngabhema irokhi, wayinsambo. From there kwasekuqhubeka-ke njengoba kuze kube manje njengoba sengithatha isinqumo sokuthi nami ngicele usizo lokuthi ngikwazi ukuthi ngishintshe impilo yami ngoba ngisemncane futhi iminyaka enginayo manje u-25. Usemncane kahle kahle uyabona ukuthi usenamathuba nje amaningi kabi ukuthi usangayishintsha impilo yakho futhi. Hayi sangashintsha. Nanokuthi nje njengamanje uDisemba wonke umuntu is looking forward to ukuthi abe sekhaya. Yes. Uyabona ngicabanga ukuthi nje kube kuhle kakhulu ukuthi kuqondane noDisemba ukuthi afuna usizo. Into ebalekile ukuthi ufuna yena usizo. Akusithina shuthi useyabona ukuthi na la akhona akekho endaweni right. Ufuna ukuthi abe sekhaya. Akekho umuntu ongafuni ukuba sekhaya. Mfowethu ukhuluma udaba lokuthi umama wangena edakamizweni kuqala owagcina kube isizathu sokuthi udrop esikoleni uye emgaqweni. Ngesikhathi udrop esikoleni ubuka grade bani? Ngidropa out esikoleni grade 7. Oh, okay. Yebo, and umana wayesehlukene vele nobaba ngesimo sokuthi ubaba waphelele ejele. Ubaba mangampela. Oh, okay. Yebo, so la eThekwini uma wase ethola omunye umuntu wangaphandle. Okay. Wase Uganda, igama lakhe uAbdul Katsel. Okay. So babe kwe-relationship. Okay. Yebo, kwe-relationship yabo uma wasemnikeza ingane eziwu-2, umfana nentombazane. Okay. So kwaba into kanjalo naye lo muntu waphelelwa amandla naye ngoba uyabona ukuthi usiza umuntu onekhanda eliqinile ongafuni ukusizakala. Yena ufuna ukuphila impilo yomnandi, esithatha ishiya noma ikephi noma kanjani. So ama-affections abe maningi kakhulu. Ukuphi yena uma njengamanje? Njengamanje angizuqamba manga angimazi. Izolo kufika ubhuti wami nosisi wami amawele bezomfuna nami futhi ngabatshela ukuthi angazi. Agcine ngizwile kuseMayville. Okay. Ingane leya ubhuti wami nosisi wami bayasho bona ukuthi baphuma khona eMayville abamtholi and futhi there's no signs or a sign ukuthi uhlala khona. Oh, eMayville ngesikhathi bemkhomba khona kunendawo abehlala kuyona umuzi noma naye ube semgaqweni. Oh, bekumkhukhu ngoba wayesuka la eBria vele eVeneco School eduze Sering. Okay. So nakhona futhi the reason why wasuka khona wayeMayville ngoba futhi uelidakamizwa. Nengane ezincane zabanye abantu khona lapho futhi. So ngabona abantu ukuthi abaphephile. Mfowethu ukuhlala emgaqweni kuza nezinto eziningi ezihlukahlukene. Ngithi nje kuza nezinkinga eziningi. Ungake usithathe usibeke nje ezinye zezingqinamba noma zezinkinga enhlangabezana nazo emgaqweni. Eyoqala engayisho ungathembeki. Awuthembeki at all. Akekho umuntu ofuna ukusondela eduze kwakho. Ebe azi kahle ukuthi lo muntu uhlala emgwaqweni. Angimazi ukuthi ucabangani. Mina ngacabanga ukumsiza kodwa yena ucabanga ukuthi angilwise noma ngibulale leyo madlana encane. So leyo nto leyo futhi ilida ekuthenini ngisho uhamba emgwaqeni ebusuku. Uma imoto kuphuma abantu befuna ukushaya. Ngoba khona umuntu osemonelile leyo muntu leyo ndaweni ethize. Manje usabona ukuthi nawe wena usafanele ubumhlatshele. Ukuthini ngoba vele inkulumo eqhamuke ngaphandle ukuthi yonke niyazazi. Zifa ngamvunyo. Usuku lomuntu ohlala emgaqweni ngicurious lumi kanjani? Uvuka ngasikhatsini, uvuke wenzeni kanjani until kuze kushona ilanga? Ithini direction yomuntu ohlala emgaqweni a day?
ukuvuka noma ingasiphi isikhathi, you do not have a specific time. Uyavuka nje uma uvuka esitolo ucela u2 yabo 5 rand ozobaphiwa abantu mabethanda futhi just ukuthi uthole leyo mali ukuthi ukwazi ukuthi ucure leli drug le infection ye drug olibhemayo. Mawukuthi qhamuka umuntu mhlawumbe uzohamba owasha imoto uthole lo 40 rand 50 rand uthole leli drug. So basically ukuhlala emgwaqeni usebenzela i-drug kuphela, uphantela i-drug kuphela, akukho okunye. Amanzi emgwaqeni awatholakali, ukugeza kuyinkinga ukugeza ngoba ngicabanga ukuthi ungaboshwa ngisho ukuboshwa uma uzovele ube enqine emgwaqeni ukugeza. So uzogcina ungagezi nje, uzogcina ungagezi vele, and yinto futhi leyo ozo-adapta whether you like it or not. Usunesikhathi esinganani usemgaqweni? Esithi isikhathi iminyaka lengihlele emgwaqeni. Isidlulile kwemithathu? Hayi siyeqile ngale wemthathu iminyaka sengihlalile emgwaqeni. Ya ngoba phela mothi uyabheka uchaza ukuthi vele inkinga yaqala ngale ngathi uma kuyena ongena ema-drugsini, so wagcina nawe vele impilo yakho imosheka ngenxa yokuthi naye wathi uzama ukumove on nempilo kwamosheka even more. So side vele isikhathi ososihlalile emgaqweni. Yebo side ngoba ngisinqise mama ngoba lento yama ukuthi aqala ama-drugs ya-effects angisho i-firstborn ey'nganeni zasekhaya lo esasibhekene ngoba wayeza kahle ngisho nasemfundweni. So wathi uma eqala idakamizwa umfana wasekhaya wabona ukuthi ishuthi ayisekho into akayiphilile wakhisa ukuyilengisa. Hawu Nkosi yami, iyona into ebengithi ngifuna ukuyibuza ukuthi then ama-siblings akhe abhekwe ubani ngoba phela umama nangu akatholakali, akekho ndawo noma nawe awazi. Hayi ilo iy'ngane zasekhaya eziwuthuzi kwi-home, i-children's home la kuhlala khona iy'ngane ey'ngenabazali indawo yey'ntandane. Yebo, and futhi lezi ezinye ngoba sibaningi sidonsa la ko-7 ezinye zinakekelwa u-anti and u-anti uthwele elinye ijoko, awuthwele umthwalo ngempela ngoba uhlezi ekhaya. So kumina kunzima kakhulu kodwa le lifestyle le engiyiphilayo emgwaqeni le engayithandi engilwa nayo I'm forced ukuthi ngiyiphile ngoba ayikho indawo engaya kuyo. Uyabona nje indlela obukeka ngayo kumina iyangikhombisa ukuthi umuntu osanayo hope. Yes, unayo. Uhlala emgaqweni kodwa awubonakali ukuthi uhlala emgaqweni. Leyo nto ivusa ithemba nje kumina ukuthi ngibone ukuthi cha le ndoda isayindoda esangasizakala. So njengoba nathi sihleli emkhandlwini sinesifiso esikhulu sokuthi ukwazi ukuthi usizakala, kodwa yonke into iqala ngawe. Uyazi nawe ukuthi inkinga onayo indaba yama-drugs, ama-drugs abulula ukwayeqa. It's very difficult ukuyeka ama-drugs. Kodwa-ke ngosizo esingakwazi ukuthi sikulekelele ngalo, mhlawumbe ungagcina ukwazile ukuthi uwayeke, kodwa kuzoba uwena umuntu ofanele asilide ngaphambili ukuze nathi sibone ukuthi uzimisele ngokusizakala. Wake wazama ukuthola umsebenzi? Yebo, ngike ngazama ngoba ngaze ngaqashwa kwi-car wash ekulo BP garage kuwona uBria Road kodwa ungale kuMoore Road, i-car wash kuMoore Road. So ngaqashwa khona and futhi ngenxa yesimo sokuthi ukugeza kuba inkinga nanokuthi umuntu akanayo i-certain place to stay. Umuntu akana bank details, bank card, akana phone. So babona nabo ukuthi kahle kahle yiphara le angeke sikwazi ukuqasha. Mhlawumbe ngasebenza 2 days ngathola lo 300 kwaphela. Then i-ID kodwa khona. Mayelana ne-ID njengoba ngize ngiba na-25 kulo nyaka ngisane-abridged birth certificate. Awunayo i-ID? Uma ngangihlezi ngimfela noma ngiyacela ukuthi uyongimela njengomzali kuphela ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole umazisi. Mase ngimtholile-ke usungangishiya akayingeni. So ubaba eSunnydale naye akazi nkathi usasamncane umbone ubaba nje
angimazi inhloko ngangazalwa mina ubaba esejele eBantinta 15 years wathi ephuma vele ngase ngigulile kodwa ithuba lokuthi ngimbone umuntu ophefumulayo ophilayo angakazi waphuma ejele ubaba wagula waphathwa uTB kanjalo waseshona. Kodwa ifamily iyakubo kobaba unayo clue yokuthi ngakuphi noma shuthi kumele sihambe sombheka emevili lapho kufanele kube nento eyiclunyana yokuthi masibheka singabheka uyabona ngakuphi. ukuthi into engase futhi ikhombele umhlahlandlela wokuthi impilo yakhe futhi iyalungiseka indaba ukuthi ancike ngala esadini labo baba. Yes. Mhlawumbe angafike ngempela nempilo ifike iqoqa. Nekuthiwa nawo mase yamfuna simthole. Sifune sibheke ngapha. Siyafisa ukwazi uqinisile indaba ezitha siyafisa ukwazi ukuthi yini ofisa ukulekeleka ngayo noma yini othi mawucabanga ukuthi mangingenzeka ukuthi o mangingathola ukuthi impilo yami ingashintsha kodwa ngaphambi kwaloko ngifisa ukwazi ukuthi isikhathi esiningi abantu abahlala emgaqweni baziwa njenganabantu abanobugebengu kakhulu noma abayikhozo yobugebengu ukuze bathole imali yokuyiphilisa ngabe ukubamba inkunzi ukuqhakeza ukwenza kukhona la ke waficwa khona isimo esikuphoqa ukuthi wenze izinto eziphambene nomthetho. Hayi yebo ngisengaficwa isikhathi esikanjalo khona eBria. Uwe kwafika abanye abafana behamba ngepolo babefuna ukuzotshontsha enye imoto engangigadiswe ngidlulela ngendlela. So mina into ekwakufanele ngiyenze ukuthi ngigadene lo muntu lo ogundayo ngaphakathi esaluni ukuthi makwenzeka mhlawumbe ephuma yabo ephume eshesha noma mhlawumbe kodwa mayiphuma esaluni mina fanele kube mina ozoyabona ngibatshela ukuthi hayi uyaphuma uyasukuma uyaqeda manje ukugunda ayekani noma qhubekani usashilo. So mina ngangiphendulwe kahle kahle umuntu ogadile. So angeke izinqamba manga ngavuma kodwa ngangayenza leyo nto ngoba kuze kube namhlanje uma lumsihla imoto yaphusana nayo. Uyamazi. Yebo umuntu engagcina sengimazi ngoba naye isimo lesi esasomehlela ngagcina senimtshela naye ukuthi la kwenzeke kanje kanje kuphethola uvili. Imoto yakho bekufanele ithathwe. So ngiyabasengibonga ngendlela angibonga ngayo. Kusho ukuthi abantu abahlala emgwaqeni akubo bonke abambi. Yes. Kunjalo vele. Bakhona abangazidla idakamizwa abahlala emgaqweni. Bakhona nje mina engizwana nabo abawasha imoto khona abaphuza ababhemizwa bahlushwa nje into yokuthi amalungu omndeni abawazi amanye aseyashona abanayo indawo yokuhlala. Ubuke kuyinsizwa ebukekayo futhi esencane ebonakalayo ukuthi izinto zisangashintsha mayingalekeleleka njengoba ule emkhandlweni unayo intombi? Awunayo. Insizwa iyiphumele ehle kangaka njena udlala ngathi. Udlala ngathi. Ukhathele isidinda iphuma intombi lo. Awungale face le egcobo Leon lapha ngemuva. Mfowethu ikuphi ofisa ukusizakala ngakho? Bengajabula ngithokoze kakhulu mase ngithole usizo mayelana nokuthi ngikwazi ukuyeka isigameko. I'm not going to be choosy angeke ngizikhethe kodwa i-rehab it's one of ama-options engawa-appreciate ngoba akhona ama-rehab a-straight futhi straight ukuthi bemsize umuntu mina ngicela nje ukusizakala ukuthi ngikwazi ukuyeka isigameko. Okuningi sengalandela mayelana nokuthi umuntu athole indawo yokuhlala ngoba iyona lento ebuyi-affect mina sengikhuluma ngami ngqo iyona-ke ebuyi-affect ukuhlala emotweni ngedwa ngithule ngingenamuntu engikhuluma naye ngicabangisa isidakamizwa ukuthi ngiqede leyo depression leso stress lo mcabango leyo negative. So i-rehab nokuyeka nje isidakamizwa ngoba angisathandi ngempela sengikhathele. Akukho mnandi emgwaqeni ukukhonjwa ungenzile lutho. Kusho abantu kuthiwa uyena lo ngokuthi mina ngabonakala ngihamba nobani ongafuni. Bese ngase sikubuyisele ekhaya kini eShowe kuthiwa siyabathola kuphoqa ukuthi uhlale khona ngoba phela ngicathi
iyona khaya mhlawumbe singafike simthole kuyikhaya elimile elinendongo elifudumele, ungakwazi ukuyohlala emakhaya. Yebo, ngingakwazi ukuyohlala ekhaya ngoba vele kusakhona umalume ubhuti kamama. Okay. Naye umuzi kwawumuzi kagogo. Umama wawushiyela uma, so kwaba khona ungxabano ngoba uma yena wayefuna ukudayisa. Okay. So ngenxa ye-paperwork ngicanisukazi angeke uvele udayisa umuzi i-paperwork esilinge. Umalume yena wathatha over yena umalume wathi akulungile ngizosuka eSekwini ngizogada umuzi ngoba iyona nto esisele nayo. Yebo, so ngathokoza kakhulu nje ukuthi nje naye umalume ngoba uyazi ukuthi isimo engikusona la eSekwini seyidakamizwa, sokuba yiphara uhambe kulala emgwaqeni uma kuthathwa imoto shuthi ngilala emgwaqeni. Awukazi kuze kufike esigabeni la ulinywaza khona ushawa ngenxa yokuthi usoleke ekutheni khona into eyenzile emgwaqeni. Ngisengabhekana nalo. The reason why nginenwele engaka ekhaya. Ngihlezi ngifunda emasayidini ngenxa yesimo sokuthi nginengozi ekhaya. Ngiseke ngishawa student mayelana ne-iPhone engangikahlangene nayo. Ngangimile esitolo ngihlanganisela ngicelela. So bona ngenzansi esavule ngisho ukuthi babe banjwe inkunzi. So bona mabenyuka njengoba nje behlezi besho ukuthi abayazana bonke. Asibambe lo semshaya uzobakhipha abangani bakhe uyabazi. So ngashawana ngamabhodlela abhiye ekhanda. Yebo, ngakwazwa nala yabona, ngakwazwa la nasisi. Awukazi ucabanga ukuthatha umphefumulo wakho? Ngicabanga loyo engathi sekuyinto engiphinda nayo ngaphakathi kumina ukuthi ngihlezi ngicabangise ukuthi phela angazi ukuthi yini le ngaka engayiboni engivimbayo ukuthi ngithathe intambo ngiyilengise phele kanjalo. Angazi kukhona lo ngoba ngiyathandaza mangivuka, ngiyathandaza mangilala, ngimbonga uNkulunkulu mangitholele ukudla okuncane lo madlana encane ngibonga. Kodwa lezo inyembezi lo sizi lo liyavuka ngoba inyembezi zizehlele zona kumina. Ngibona ukuthi anginamama, anginaba, ayikho into engiyiphilela, anginamsebenzi, anginandawo okuhlala, ngibenedamizwa. Ngcono nje ngivele nje ngiphethe. Kodwa kuba khona lento engivimba engingayazi nami ukuthi Liam, ikusasa lakho nje liqhakazile. Ukuthi umuntu imumva lakhe linjani, it doesn't determine i-future. Ngiyazi ukuthi ziningi kakhulu izimo usudlulele kuzo empilweni yakho, uyayibuza kwesinye isikhathi akekho umuntu ozokuphendula ukuthi indaba wena uNkulunkulu wakunika impilo enjena. Kodwa nje iqiniso lithi ngoba usuthathe igxathu lokuthi ufuna ukushintsha impilo yakho, ishintsha impilo yakho izoshintsha futhi kusasa lakho lizoba ngcono futhi ngelinye ilanga uyobuxoxela izingane zakho ukuthi yazi nina nazi ukuthi ngadlulaphi mina. Yes. Konjalo ndaba ezithi ngicabanga ukuthi nawe Mabiyela uwageqile amagulu umfowethu and njengobesho nje uMabiyela ukuthi ikusasa lakhe libukeke lisangalungiseki. Uyambona ngisho umbuko ukuthi umuntu njena odinga ukulekeleleka kule nkinga yedakamizwa njengoba eseshilo. Ake ngiyibuyisele kuwena. Nokudlala sifisa ukudeclare South Africa ukuthi udaba likamfowethu Liam alipheleli la. Umkhandlu-ke ukhonela kona lokho ukuthi ulalele ngeinkinga zabantu bese uyangenelela ulekelele la ungawazi ukuthi sisize khona. So-ke siyafisa ukuqinisekisa ukuthi-ke sizosukuma simthathe umfowethu sizoke somthengela nje nanento zokugqoka abe muhle bese simthatha simhambise emndenini wakhe, sobheka uma wakhe sibone siyamthola yini. Kodwa inhloso enkulu ukuthi simbuyisele emndenini wakhe. Bese sesimbuyisele emndenini wakhe asumshiya kuleso simo sokuthi abuyele emndenini wakhe engakabe ready kanje. Kufanele si-include ne-rehab. Sizikhokhela i-rehab akwazi ukuthi alekeleleke ukuze kuliwe nalesihlava sokuthi uhlushwa kakhulu ama-drugs. Ibona nje sizimisele ngokuthi sikwenze siwumkhandlu wesizwe ukuze sikwazi ukuthi-ke ukuze kukwazi ukuthi izwe lishintshe ngathi. So sifisa nje ukuthi siyivale ngaloko angazi noma kukhona okunye
mhlawumbe ngifisa ukuthi niphuthe kuba akukho. Mina nje ngiyabonga Liam, mina umkhaya ngwaseshowe mina. So kusho ukuthi-ke ngicabanga ukuthi nami ngiyozama ngakithi ngoba isandeli ngiyazi ukuthi ngibone ukuthi ngithola kanjani indaba yomndeni wakhe. Kodwa nje kuzolunga mkhulu, kuzolunga nje. Uyabona nje usendaweni e-right. Yes. Siyabonga kakhulu umkhandlu wesizwe. Ake siyabonga. South Africa alipheleli la uhlelo liyaqhubeka. South Africa siphinde sibingelele udaba likamfowethu aliphelile, liyaqhubeka. Uma ngabe sisuka la siyosebenzela sekutheni sithole umndeni wakhe, njoba eyaveza ukuthi ke ukhona uma wakhe ohlala eMayville, kodwa ke uye wasitshela futhi ukuthi ke ngale kwama wakhe bakhona futhi nabomndeni wakhe abaseshowe. So kwenza isiqiniseko ke sokuthi ke siyabafuna sibalocate sibathole ebese siyababikela ukuthi undodana wabo usezimisele ngokuthi abuyele emphakathini, abuyele ekhaya. Kodwa ke ikakhulukazi esizoqinisekisa ukuthi emva kokuba sesimhambisile ekhaya kubo sobe sesimhambisa e-rehab ukuze akwazi ukuthi ke alungiswe, aklinwe, abe right, ebese ke kwazi ukubuyela ekhaya kubo, abuyele emphakathini. Ngoba phela kuyingozi kakhulu ukubuyisela umuntu obehlala emgaqweni obekade elinyazwa ama-drugs abuyele emphakathini, ngoba usuke kuzoba kancane kakhulu ukuthi ayiyeke imikhuba ayekade yenza noma asuka eyenza emphakathini awakhele noma ekhaya kubo la esuka khona. So udaba ke likamfowethu liyaqhubeka, alipheleli khona la. Kusho ukuthi ke asiqinisekise nje ukuthi sizowenza upart 2 okulapho khona ke sizobe sesiveza impilo yamfowethu emva kokuba eseyile ekhaya kubo wasiwa nase rehab. Siyabonga South Africa.